Siqala lapho nje. ULucifer uthatha isikhuluma umcebo ngoba sazosebenza nawo uhlala khona lapho. Haleluya. So kwenzeka ke uLucifer ngenxa yegunya abenalo ezulwini wazi bona ke manje eselingana noNkulunkulu. Haleluya. Inhloso enkulu umuntu abelwa naye wayenesikhwele esokuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Ngesingaye kwakufanele kube uye obizwa ngendodana. Kanti yena uma ufunda ngezingelosi wayeyingelosi wadalwa akazalwanga. Haleluya. So ke into enkulu ke isuka pheli isuka ekuthenini uNkulunkulu ubonakala sengathi thina ugxile kakhulu uJesu yonke into uyibeke wayiqamba wayinikeza yaba ekaJesu yonke. Lo wayibona enikezwe isikhundla esincane kanti yena ufuna ukuba ngaphezulu kwendodana. Haleluya. Yathi ke mayisuka lapho wasele manje ufaka umoya kulezi ezinye ingelosi ezawayo singabazalwane siyakwazi lokho esilande kakhulu. Zawa ke ingelosi naye ngendlela wangayo. Haleluya. Wathi mayesewile wawiselwa emhlabeni. Igama lenkosi malibonke. Uma esewileke wena emhlabeni uSathane azi kahle ukuthi icebo likaNkulunkulu wokudala umuntu ukuze umuntu amkhonze. Haleluya. Walilinda uSathane lelo icebo likaNkulunkulu ukuthi amdale umuntu. Haleluya. Esemdalile umuntu lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamenzela indawo insini yaseEdeni. Wambeka lapho umuntu ukuthi leyo nsimbi akayilimi. Haleluya. Amanye amazwi uNkulunkulu wayenzela umuntu izulu emhlabeni. Ngezwakala kancane. uSathane ke manje wasiyabona ukuthi ngenxa yokuthi akasakwazi ukuphila ezulwini nesenza senzile. Into azoyenza ukuthi leli zulu elinikezwe abantu ngcono adle lona aqhwaqe lona. Haleluya. Kambe kosibalibona. Wathi uma ecabanga lokho uNkulunkulu ethembekile mamcela wayithumela ingelosi uAdam. Wathi kuzofika umlingi kuwe. Haleluya. Ngakho ke iqaphele zathunyelwa kaningi ingelosi mofunda ezinye umuhle. Zathunyelwa kaningi ingelosi uAdam. Into yasha uAdam wacabanga ukuthi sizoqondana naye ngqo. Lezilimi noma umlingi uzoqondana naye ngqo. Kanti ngenkathi ingelosi zikhuluma noAdam zisuke ezulwini uSathane uyezwa ukuthi icebo lakhe selibanjile. Wabona ukuthi angeke ngisakwazi ukungena kuAdam. Kodwa manje ngizokwazi ukungena kuEva. kuEva ngizongena kanjani? Ngoba sebangilindile bayangazi. Haleluya. Sebabekiwe esithombeni ukuthi kufanele bangilindele. Base ke manje kusathane nobheka icebo ukuthi nizongena kanjani. Kunesilwane esasihlakaniphile iBhayibheli sasinokuqindi. Bathi no, into engizoyenza angene enyokeni. Haleluya. Angene enyokeni ukuze niwise lo ayowisa loya. Haleluya. Inhloso enkulu uSathane bekazi ukuthi uNkulunkulu uyamthanda umuntu noma angawa. Bekalazi icebo likaNkulunkulu ukuthi ukhona uplan B indodana iyeza vele ukuzohlenga. So uma ke uSathane enza lokho wayeyazi izimiso nemithetho kaNkulunkulu ukuthi izwi lakhe alichiki aliguquki. Haleluya. Uma ekulahlile akasakwazi ukuthi athi ngidlala kuyo. Uma akwenza lokho ewisa umuntu uSathane uNkulunkulu esethi umuntu akabuye ukuthi naye unethuba ke manje lokubuyela kuphi
ezulwini athethelele. Haleluya. So inhloso yakhe enkulu kwakuwukuthi awise umuntu ukuze uma kuzothethelela umuntu naye angene ngenxeba ukuthi umthethelela kanjani lokumshiyile. Haleluya. Uma kwenzeka lokho esewa umuntu wabona uNkulunkulu ukuthi uSathane ufuna ukungibamba ngezwi lami. Haleluya. Ngakho-ke uma ngizolanda umuntu kanjalo nje ngithakabuyekile kuyobiza ukuthi ngimlande naye abuye kimi. So kumeleka manje ube nendlela yokuthi akulandwa umuntu, kulandwa indodana emhlabeni. Ukuze le ndodana ilandwe kudingakalani? Kudingakala ukuthi iqale yehle. Haleluya. Yehle ngoba uma umuntu kushwelezwa, siyakwazi suke emasikweni. Haleluya. Uma kushelezwa kuhlatshwa isilwane, kuthathelwe lo gazi elenziwe lokho elenziwa khona, bese kuyagezwa abantu kuthiwe bayagezwa bayahlatshwa. Bathi uNkulunkulu no, leyo nto ngizoyenza kube kanye, kudingakala ke manje igazi elingcwele. Haleluya. Ukuze lihlanze laba bantu abazoba ababi engizobathenga. Into ezokwenzeka ke manje akusezokubonakala umuntu